Umukhothi uyamaniswa namacala elokuzama ukubulala, elokukhwabanisa kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Izolo ongoti ababhenya ngeibhamu bahlole imoto umukhothi abehamba ngayo ngesikhathi kunemizamo okusola ukuthi bekungeyokumsoconga. Okhulumela ikhomishana kaMadlanga uJeremy Michaels uthi bakhathazekile ngokuphepha kukamukhothi. Ufakazi abaningi abavele kule khomishana baliphathe kakhulu igama lalosomabhizinisi. uMichaels uthi ziyaqhubeka izingxoxo zokuba umukhothi avele phambi kwesigcawu. It's important to say that Mr. Mokgotsi, we have been in contact with him as recently as this morning. We are in discussion with him and his legal representatives about his appearance before the Madlanga Commission. As a matter of course, we don't discuss the details of when any witness is going to be appearing. uMichaels uthi ikhomishana isizibophezele ekuhlinzekeni umkhothi ngezokuphepha uqinisekisa ukuphepha kwakhe uma esevela phambi kwekhomishana. We are concerned about his safety. We are putting in place the necessary measures. We have offered him protection. And let's see how this unfolds over the next few days and weeks. Kusola ukuthi umukhothi uhlaselwe abantu abangaziwa eFosloras e-Extension 25 komsobuluko ebusuku. Imoto yakhe itholakala inezimbobo zeyinhlamvu eziyishagalombili.